Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke laphana wengane zakwethu sila esikuthulela khona abaculi abazokhipha ke wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi ke odume kakhulu ke laphana umxhashwaza odume ngengoma ethi ubaba ulala nami ke laphana wengane zakwethu. Ayazi ke lensizwa ke laphana igila imanga eworkshop endaweni yaseThekwini, endaweni lapho okuvama ukuba khona nabaculi abapromotayo ke laphana wengane zakwethu. Lo mculi ke uzodedela ke EP ke laphana wengane zakwethu okuzwakale amazwibela wayo ke laphana wengane zakwethu einkundleni zokuxhumana ke laphana wengane zakwethu. Isihloko sale EP sithi kukhona okhona ke laphana wengane zakwethu. Uma ufuna ukuzwa amazwibela omusic ungangena laphana kwi-comment yethu yokuqala, uzothola ilink ezokuthatha ikubeke epageni lethu la ka Facebook, lapho khona okunale clip ke yale ngoma yalensizwa ezophuma maduzana. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uPaul. Ungakhohlwa ngena kwi-comment yethu yokuqala uzwe iclip, uzothola ilink ezokuthatha ikubeke kule ngoma. Si channel siyabonga. Bathi ngapole nini ngabe